behamba, abanye wayebabeka izandla behambe. Kodwa yonke lento yenzeka ngokuthi silokhu sinjani bazalwane? Sizile. Asize. Kepha mina bengiyakufuna ukuthi ngibike kuye indaba yakhe. Yabona wena bazalwane wayemuhleshilo. Wayibukela ngathi unakho konke. Kodwa lokho akumthithisanga ukuthi mina ngiyazazi laphakathi. Akumthithisanga uqonda kwakho abantu ukuthi waziwa ngokuhlehana, waziwa gqoka kahle. Wayazi enhlizweni yakhe ukuthi mina konke kufanele ngitshele. Usokwenzeka nasathi sikubona. Kodwa kwenkamoya sibuye nabo sesibamba. Base uNkulunkulu esiphuthu. We need to pray. Noma ngasavumi, noma ngabe umoya wethu usuyabuya wasela kakhulu, noma sakwehla inyembezi zonke, ukuthi uyaqala uthi Jesu kuphele khona. Umoya wethu ungaphakathi kithi uhlangana nomoya obuye, usimusele, obumusele ungena Hallelujah. Thank you, Jesus. Yes, Lord. Ayasizi. Noma betha unamanje kanti unosakhuli niklethe kade kaphela. Uma ingakapholi kuwe. Lokhu sike. Uma besokaphela 20 years wonke kanti wena ulizwe makushunyaye. Akusho uNkulunkulu akunikeza uthu. Uma uJesu emkhulu kangaka wayeNkulunkulu. Na wafica umsuzo ubuthakathaka. Wathi Nkosi susa lesitsho, wathi uNkulunkulu anizokususa, izothumela ingelosi. Ebengeke ithumele inakhona lesimo sakho. Sesikwenza ukuthi ungafuni ngisho ukuhlangana nabazali bakho. Noma ukhuleka nabo bekukhulekisa, sebaze bayeka. Impendulo yakho ayithosu. Nama-prayer wayezakane kukhuleka nabo ama-intercessors akhathele indaba yakho ngoba lokhu ubuye nayo. Basuswe nawukhona ngoba kwakuyamukeleki. Ungekho ukuzila. Jesus. Bayakhathala abantu kusona. Bakhuleka bekhuleka nabecabanga inkinga zabekhuleke zona. Wena ubungeke lokhu uzile nje moya. We must pray and never give up. Slow. Khona into ukuthi mangabe sekuhluleke konke, engahluleki, efinyelela ngqo kuNkulunkulu, igama laleyo ntombazana. Igama laleyo ntombazana. Uma indumiso yethi sihluleka, uma ngaba amagama sesingasazi ukuthi sizothini. There is one thing engahluleki. Asilokhu sisile. Asilokhu sisile bazalwane. Noma kungasavumi, noma besihleka, bethi ukhona kangaka lona abantu asilokhu sisile. Ngithi mina silokhu sisile. Noma usuyihlala semsebenzini ukuthi abantu uNkulunkulu wabona unjani kaphela. Lokhu sisile. Yabona wona mhlawumbe waseyihlathiwa kusana lezi zintana zesamduduzi lokubhala isikhala somntwana. Kodwa wena wayelokhu enjani bazalwane? Sengathi uNkulunkulu wethu engasizwa bazalwane. Uma sesifikile endleleni kaJesus singabuyeli emuva. uNkulunkulu engasinikanga uthu. Engathi uNkulunkulu wethu bengasisiza singasuki kule ntaba singene nomunyu kaHana siphethele nawe emakhaya ethu. Siqale phansi singalali kade sisuke singalali. Engathi besingafika kule ndawo sithulule inhliziyo yethu. Uthi uphuma kulowo mnyango uphuma ubuso bungasanti kubele. Uma kade uhamba ungafika kuhle ngoba usuthola uthu. Uma ngathi inkosi enenhliziyo ebukhuni yamzwela umfelokazi iyathakela imlanga ingenisele ngimuzi ukuthi uthi kangakanani uNkulunkulu wethu onothando, kangakanani uNkulunkulu wethu oxolekayo. Mhlawumbe ezinye izinto saba ngisho ukukhuleka ngazo ngoba wathina we are ashamed ngazo ukuthi kodwa Nkosami sengikholeka kangaka ngizoyibiza kanjani lento uNkulunkulu lelo uzovuka kanjani sengishumayele kangaka bese ngiyela kulethu. uNkulunkulu wethu uyaxoleka. Amen. Noma abantu bengangasixoleka uNkulunkulu wethu njani bazalwane. Uyaxoleka. uNkulunkulu wethu uyathethekela. uNkulunkulu wethu uyalapha. uNkulunkulu wethu ngaphezu kwakho konke usipha ukuthula. Athi umhlabelelo wacela ngiyabonga ukuthula engiphiwa uJesu kunganele konke sekuthula. Kuthule bebuka abantu ukuphithizela, bebuka abantu ingane ishona ngapha nangapha, bebuka ukuhlakazeka yonke into, kodwa ngaphakathi ube nokuthula ngoba usuye emkhulekweni wathi uNkulunkulu kuzolunga. Abantu abawuzwanga lokuzolunga, uNkulunkulu akutshele ngona emkhulekweni wena uzwile, ingakho uzokwehla la unokuthula noma ungakabani. Uyakukhuleka uNkulunkulu athi uNkulunkulu sekwanele sengikusuka. uNkulunkulu wethu bazalwane uYesu. uNkulunkulu wethu uyabona, uNkulunkulu wethu uyalalela, uNkulunkulu wethu akabalelanga, uNkulunkulu wethu akakhathali.
silokhu sizile noma sebesibona ngathi sisafanelekile uNkulunkulu sifanelekile kuyena sasingabafokazana kodwa ngoJesu senziwa sabangabantwana. Hallelujah. Ngizothi noma kuthuba usudangeke. Let us pray and never give up. Amen. uNkulunkulu wenzile siyabonga Nkosi siyokhuleka. uNkulunkulu akakakwenzi kwabonwa abantu asiyeni uNkulunkulu siyokhuleka. Singakhathali ngisho ukukhulekela abantwana bethu lokho sikhuleka. Amen. Benze kakhulu kunaqala kade bekwenzile sibuye sibuyele futhi uNkulunkulu sibakhuleka. Zosho njalo ebusuku enkonzweni yobungane. Hallelujah. And never give up. Never give up. Akakhathalanga uhamba wazi wathola i-assurance from God wathi uNkulunkulu Jesus. uzomthola wathi mase ngitholile Nkosi ngizokubuyisela engakaphathi uye sehappy bazalwane. Yeah. Wathi bangena esejini lesibili wabonakala uHane senihubekisha wabonakala uHane segida impendulo ithole kephi emkhulekweni. Amen. Wagcina nini ukuthola inhliziyo yakho? Hey. Wagcina nini ukubamba noNkulunkulu? Wagcina nini ukuba sekhoneni ukhulume noNkulunkulu kuphela amagama uthi ukuthi amen uziphise senhlizweni yakho uzuthula uze ukuthi ngaze ngakhululeka. There is something about kukhuleka bazalwane. Amen. Singakiyeki ukukhuleka. Hallelujah. Ukukhuleka singasho ukuthi abasakhulekeki mina singakiyeki ukukhuleka. Ebengeke uNkulunkulu asizwethe. uNkulunkulu bekela umlayezo kimi namhlanje Amen. ukuthi singakiyeki ukuthandaza. Yes. Uma khona into engayekwa igama laleyo Amen. singakiyeki ukuthandaza uHane wayelokhu ezile. Amen. Hallelujah. Alikho igama igama lakho Sesiyathandaza abazalwane bami. Thank you, Jesus. Ukhuleka unamandla, shithi isimo sezinto. Hallelujah. Uyadala. Nasekhaya lakho bengashintshi izinto. Jesus. Nasempilweni yakho ubizele kushintshela izinto. Hallelujah. Kade ukhale enkosini. Mhlawumbe abanye sebeze badangana. Alibonge igama lenkosi. Jesus. Ngithanda ukusho ukuthi namhlanje ebusuku ikhona neyakhe impendulo. Aye. Wena kaNkulunkulu ukhona kule ndawo uzwile. Hallelujah. Izinyembezi zakho izwakele. Wena kaNkulunkulu wekubizela nje ukuthi akunika usukhale kakhulu. Usuzabona nabantu bakuhleka. Hallelujah. Amen. Mhlawumbe usuze wadangana. Ngoba iyadangalisa lento yokulinda. Abalindelene bathola amandla amasha. Thanda ukuhleka nalabo bazalwane bami. Jesus. Sisabelele sithi lindo sithi cela ngesikhathi zonke enkosini inamandla. Amen. Amen. Ngifisa ukuthandaza abazalwane nabantu akade bekhale enkosini sebeze bakhohlwa ukuthi bacela ukuthi ebusuku namhlanje uNkulunkulu ukhona nezimpendulo zakho. uNkulunkulu uzoprovide njengalokhu ucelile. Hallelujah. Ukuthi bangakanani abahlekele it doesn't matter. Ukuthi uhleleke kangakanani it doesn't matter. Jesus. But the Spirit of the Lord is here. Amen. Thank you, Jesus. Uzokunikeza amandla amasha. Mhlawumbe usucele waze wakhathala. Uma bekhona abanjalo sisahlabelela abazalwane sithi cela ngezikhathi zonke uthi lo mhlabeleli linda uthandaze ungayeki ukulwa ngoba lento yokuthandaza iyadangalisa iyenza ugive up ukudangala ugive up ukuphelelwa amandla kodwa haleluya moya kaNkulunkulu ebusuku Jesus. uthi ungadangali mama nobona ngathi izinto ayihambi kahle kodwa ikhona impendulo yakho ungadangali indodakazi yakho usucela waze wakhathala kodwa impendulo yakho ikhona ebusuku sengathi izinto ayihlangahlangani kodwa ukhona uNkulunkulu
lokuselile. Awazwane khana kuye. Jesus. Uyazwile ukukhala kwakho. Oh, yes. Wake wabona uNkulunkulu wathi izwile ukukhala kwakhe eGibhithe. Yehlile. Amen. Lehlile izulu nantambama. Wehlile uNkulunkulu khona kule ndawo. Jesus. Alibonge igama lenkosi ukhona. Amen. Ngiyacela ukuthi abathi Nkosi ngiyafisa ukuphinde ngikukhumbule. Ngifisa ukukukhumbuza ukuthi ngiceleni kuwena. uNkulunkulu ukhona nezimpendulo zakho. Ngiyacela ukuthi use ngaphambili. Jesus. Usudangele. Haleluya. Khona uNkulunkulu. Noma ethule impendulo ikhona. Alibonge igama lenkosi khona inomunye. Jesus. Gijima uze ngaphambili. Ungadangali. Amen. Khulekani ngaphezulu. Khona inomunye othi mfundisi. Hayi ngiyathanda ukuzoyithulula inhliziyo yami. Ngiyathanda ukuzoyithulula inhliziyo yami. Ukhona abazalwane bami. Ashintshe isimo sesimo. Haleluya. Ukhona nesimo
In the mighty name of Jesus. Stella nisholoke mfawami nibalekelele bazalwane bami. Namhlanje Nkosi Jesu siyasondela kuwe. Phakamisa udumo kuwe. Ibongo zikufanele. Akekho njengawe. Akekho bafaniswa. Ngiyakubela baba wethu ongcwele. Amandla amasha. Okugijima ngakhathali. Impilo yami ebusuku. Ngiyayibeka ezandleni zakho. Uba uqhubeke uyiphathe. Egameni likaJesu. Egameni likaJesu. Jesus. Oh, Jesus. We thank you, Jesus. Oh, hallelujah.